Ebe. Huzu. Abe. Safiza kile. Oliva. Seis. Oliva. Seis. Kule sokoma shevu. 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 Oh, biyadla insimbi bo. Sithatha nanku umlando omfishane wabantu basemahlutshini. Abantu basemahlutshini sibathola lapha ukuthi baqhamuka khona nabo ngey'ntaba zobombo. Yingakho sobabiza ngokuthi bangamambongoni, behla bonke beza neno, kodwa bona bafike bazinza kakhulu lapha ya phansi kwezintaba zondi nokhahlamba. Abantu basemahlutshini-ke bona bathe mabefika lapho-ke bangabantu bakwaHadebe, obhungane, omthimkhulu, ondlubu zamila kabi ngoba zamila esibayeni sendoda, zamila ebuntwini bendoda. Labantu ke sibathola ukuthi banamakhosi amakhulu adumile khona, kangoba enye amakhosi yakhona uLanga Libalele yaze yaboshwa yathathwa iseSt Helena ngenxa yokuthi yanqwamana ngqo nabelungu, yayiphikisana kakhulu nembuso yabelungu. Kuthe ngokuhamba kwesikhathi ke uLanga Libalele ke wabuyiswa, kodwa kuvela ukuthi abantu bakwaHadebe ukakhulukazi uLanga Libalele ubethi uma enesiphiwo sokuthi uma efumbatha isandla siphethe into engaba inhlamvu ezimilayo, ubethe sivula nje isandla emva kwemizuzwana embalwa sibe sekumile lokho sekungathi imithombo. Bekuchiwo kanjalo makuxoxa izalukwazi namakhehla akhona kwaHadebe. Abantu bakwaHadebe ke abayidli inhlobo ingobe, lenyama ephuma ngaphakathi esiswini senkomo masihlukaniswa, kukhona lokho kuthiwa usu bese bakhona lokho kuthiwa ingobe. Abayidli ingobe ngobani na? Ngoba ingobe yilena ukuthi masekushone noma masekukhotheme inkosi yakhona emahlutshini, baye beyithathe bayimbathise yona ekhanda leso sigqoko. Kanti ke abantu amakhosi akhona angcwatshwa ezintabeni, kuye kuthiwe ukuthi kusekuseni kumemezele, kushumayele, kuthemeleze imbongi yakhona kuze kudabuka amatshe ezintabeni zokhahlamba le eningizimu ngase Drakensberg, noma sithi le ezansi ngase Jan Castle, eGiant Castle, lapho okuthiwa bangcwatshwa khona amakhosi akhona. Kanti ke abantu bakwaHadebe basabalena lonke lelizwe, abanye sebazi bahamba bangamazemtiti, bagcina sebeyibiza ngoGrootboom, omthimkhulu labo oGrootboom. Base behamba abanye babase Eastern Cape, base betholakala futhi abanye bakhona abahamba bashona le ko North West, abatholakala endaweni zakoMafikeng nasendaweni ezigcwele kakhulu abaTswana, bagcwele futhi naseGoli bakhona. Abanye sebayibiza ngoHadebe, abanye basayibiza ngaye uHadebe. Abantu basemahlutshini ke laba esikhuluma ngabo namhlanje.